umkhuhlane sambana asamba umkhuhlane sibhekile kuJesu ewumbalisi nophelelisi wempilo zethu asabhekile kumathambo amathambo wanamandla masibheke kuye arthritis has no power masibheke kuye sibheke igama likaJesu elaphezu kwamagama onke i-arthritis igama i-meningitis igama i-TB igama i-COVID igama konke HIV igama i-diabetes igama but we have the name above all names, the name of Jesus. Sibheke leli gama mfundisi wami ayisele mjiji livula la athula mfulu wakho ungafika kuvaliwe nasuke wafika ufika nalo ufike egama likaJesu open. Thank you, God. Thank you, God. Thank you, God. Shift the focus. Shift the focus. Shift the focus. Talk about our focus on Kulukulu. No matter Satan and Aleta, they are undefeated. Okay, Wednesday, I'm finished. Watatu madoda matatu Ushedrek no Meshach no Abednego kutiwa maafa establish something mama watu wakule estikwe little Bible mbati ya basam we are not going to bow to any God. We are going to focus on our God alone. Siso pega kuluku Noma amebonga bantu Bata spegene mistake little Bible 3 times a day. Baba tanda zalabafa befuno kuluku watu wanizo shiso bati noma abesia shiso ukuluku wete simkosa usabu skuluna bati kosi nizosha watu ukuluku wete ena sa skuluna watakiwa kale wasena utikone matoka matete ate ukuluku wako sema tinga fuga no mama eviti basalo awazo tikiwa kale wasena utikone mama kono mama Ukulunkulu ekathina vuka abantu basale fithi abanye benasenzizilo bakahlale wasebasho uthi khona abantu basale angathandaza uNkulunkulu akhonza uNkulunkulu afuna uNkulunkulu ithi Bible lamadoda umlilo ekisela ngalo lokuthanda ngethanda ngabhilisa ngamadoda ngethanda ungayivali mntana kuthiwa lamadoda amathathu baphindwa isithando somlilo kwasho ukuthi baphinda isithando samadoda abheke kuye afokase kuye noma siphinda isithando somlilo kodwa angasuka amehlo aqhubeka namathela uNkulunkulu lithi iBhayibheli abantu bafaka isithando somlilo basha bona kodwa lamadoda amathathu kuthiwa afakwa esithando somlilo kwasho ukuthi afakwa kanti abhekile uNkulunkulu ifocus yawo uNkulunkulu esikhundleni sokuthi ashe abonakala ezulazula phakathi emlilweni ngoba mawubheke uNkulunkulu bazohlaseleka abantu endaweni ubonakala wena uhamba engathi akunalutho zikhona izimo zikhona izinto kodwa ngoba ubhekana izinto ubheke uNkulunkulu you are going to survive. Uzokalela abantu bethu sithole survival kanjani kule ndawo akahleli kuyona kanti imfihlo kasithole ubhekile kuJesu ubheke uNkulunkulu libonakala ibandla liphakama libonakala ibandla likhwala liba ne-overflow lize libe nama-services awu-2 eSunday Nkosi yami uzus prophet you are going to increase lize libe nama-services awu-2 per day ngoba abantu sebesebegcwele sebebaningi you are going to increase in number lize lingasazi ukuthi uzokwenza njani lize libe nama-services ukuthi likhonze kabili ngosuku iBhayibheli lamadoda abonakala ezulazula ngesikhathi emlilweni Nkosi yami ngesikhathi engena emlilweni
kubonakala indoda yesine. Kodwa indoda yesine ibonakala sebephakathi esithandweni. Bengakangena bazame beyibona. Kwesinye isikhathi uNkulunkulu efuna ukuyiveza kuwe, uzovumela umlilo akufake emlilweni, avumele izinto zikushaya, zikulimaza, ungakhathazeki. There is a fourth man that is about to show up. Kunendoda yesine esuke izovela. Ufuna uNkulunkulu ufuna ukuvela, abasizovela, uvumele izinto before avele. Kumele kufike izinto. Mama, ngisengiyafa. Bengakangena esithandweni ayibonakalanga. Ayibona sebephakathi. Aqala yafika. Kwesinye isikhathi uNkulunkulu uyalinda izinto zise zibe west bese yavela. Mayifuna ukwenza isimangaliso sinamandla empilweni yakho, uyalinda izimo zise zibe west kakhulu. Hawu bazalwane, kanti kungani uJesu wayemthanda kangaka uLazaro? Lithi weza ukuthi uyagula wangayo yombona, weza ukuthi uyagula wangafika. uJesu was waiting ukuthi izimo zize zibe west kuze kubonakale isimangaliso. Lithi iBhayibheli washona uLazaro ukuthi umfundisi kaJesu ufika. Wase kwaba nefuneral ukuthi ufike umfundi kaJesu. Wangafika uJesu. Lithi iBhayibheli wathi uLazaro wangafika uJesu. Wakunakho ukulinda zize zibe zibe kakhulu. Kanti ufuna ukuvela ngamandla. Usukhala mase kuphetha. Ufuna ukuvela ngamandla. Ufuna ukuvela ngamandla. Ufuna ukuvela ngamandla. Lithi iBhayibheli wafika uJesu. Wasuku lwesithathu kuthiwa wayesengcwatshiwe uLazaro, wafaka ethuneni. Wase wabhala u-rest in peace. Wabhala u-RIP. Kanti abamuzane elangeni u-RIP, u-rest in peace. Uzofika uJesu awushintshe, aphendule izinto, asho rest in peace. Abe to rise in power. Rise in power. Rise in power. Rise in power. What's it about? What you want people listen? Why you shut down their block? Well, forget today. Also need to go. Since they better than cool listen. Before things get better, they will become worse. No, but why you not fool Jesus? I won't fail and jump on the was to come to why you fool fail and jump on the who's so free that today? Sina mata na pumzi mangalisho. So vusa